IKale, iRape necollard greens. Ukufaka imvunde ngaphezu komhlabathi. Lolu hlobo lwemifino ludume kakhulu ezweni lase-Afrika. Kusuka eKale kuya eSukuma wiki eKenya. Le mifino ivela emndenini weklabishi, yize ifana nalo, kodwa yona kulula ukuyitshala. Iyafana nespinashi ngokukhiqiza amahlamvu angavunwa isikhathi eside. Isitshalo se-rape sona siyaqhubeka nokumila sibe side. Amahlamvu ayo anamavithamini uC noK kanye nama-antioxidant. IKale imila emazingeni okushisa asuka ku7 degrees kuya ku24 degrees. Kanti kumele itshalwe entasahlobo nasekwindla ngoba ayimili kahle uma itshalwe ngesikhathi kushisa kakhulu. Ukutshala kwale mifino kumele kube phakathi kwezitshalo ngamasentimitha angama-37 nesigamu olayini abathathu. Hlukanisa olayini abangamasentimitha angama-75 kabili ngamasentimitha angama-37.5 noma ama-75. Bese uqala futhi ngamasentimitha angama-75 esikhonkwaneni ukuze ukwazi ukuhamba phakathi kwawo uma usuyivuna. Uma unengadi encane ekhaya kumele usebenze ngamasentimitha angama-37.5 ukuze usebenze kahle engadini yakho. Beka intambo ngamasentimitha angama-75 esikhonkwaneni uyihlanganise nesinye esiseceleni. Beka izikhonkwana zesikhashana ngamasentimitha ayi-10 bese ubeka enye intambo khona kuze uzokwazi ukwenza indawo yemvunde. Yiba nesiqiniseko sokuthi izintambo zinamafindo aqinile ngokuziphakamisa ubuye uzehlise. Susa ingubo yomdali ibe ngamasentimitha ayi-10 ube nesiqiniseko sokuthi akukho okugqibekayo. Uma ugqiba ingubo yomdali ingakaboli, lokhu kungabanga ukuthi umhlabathi ube ne-nitrogen bese yehlisa umkhiqizo wakho. Faka imfoloko ngamasentimitha angama-30 ukushona phansi bese uyayidonsa kancane ukuze ubone ukuthi umhlabathi usuthambile. Susa amatshe namagabade owenza ngomfosholo kodwa ungalingeki ngokuphendula umhlabathi, ugabe nje kuphela. Phinda lokhu njalo ngamasentimitha ayi-10 uhamba ngolayini. Ukulungisa umhlabathi one-acid kudingeka ufafaze isipuni esisodwa somlotha wezinkuni noma se-bone meal noma i-teaspoon ye-lime njalo ngamasentimitha angama-60 kolayini bokutshala. Thela imvunde ngaphezulu ngamasentimitha ayi-10. Amasentimitha 5 ukushona phansi ivundle ngolayini. Asikho isidingo sokuthi uxube imvunde nomhlabathi. Phinda lokhu futhi ngolayini abangamasentimitha angama-37 nesigamu ukuze ukwazi ukuthi iKale yakho ibe namahlamvu amahle. Kodwa ukhumbule ukuthi ushiye indawo yokuhamba ngolayini abathathu ukuze ukwazi ukuyivuna kahle. IKale ihlala emhlabathini izinyanga eziyisithupha, ngakho-ke kubalulekile ukuthi uyinike umsoco wayo zisuka nje. Le ndlela yokufaka imvunde ilandela le esayifundiswa umdali kusukela ekuqaleni lapho edala khona izitshalo ukuthi zithole umsoco emhlabathini. Cindezela ngegeja maphakathi nemvunde wenze imisele ngamasentimitha 2 kushona phansi. Tshala imbewu yeKale ishone ngamasentimitha 2 bese ihlukana ngamasentimitha ayi-15. Mboza izimbewu ngokufaka imvunde kancane bese uyicindezela kancane. Ihlukanise ngamasentimitha angama-30 uma seyimilile. Khumbula ungayibeki ingubo yomdali ngaphezulu kuze kube kuyamila emuva kwalokho usungayibuyisela ngasezitshalweni.
Yiba nesiqiniseko sokuthi ingubo yomdali imboza amaphesenti ayi-100 namasentimitha 2 ubuqinsi ukuze ukhula lungamili bese wonga nomswakama. Kungcono ukutshala izithombo ze-kale engadini kunezimbewu zayo. Beka ingubo yomdali phambi kokuthi uqale ukutshala bese usebenzisa i-dibble stick uyifake emhlabathini ngokuyicindezela ibe amasentimitha ayi-10 ububanzi bese uhlukana ngamasentimitha angama-30. Tshala ulayini wesibili ngokufaka izithombo zibe okwedayimane ukuze ukwazi ukutshala endaweni eningi. Bamba isithombo sakho usicindezele nge-dibble stick noma ngomunwe ngokutsheka usifake ngobunono ngesazimpandeni zazo. Uma usuvuna i-kale, zama ukuthi uphule amagatsha angasezansi nesithombo ukuze lawo angaphezulu aqhubeke nokumila. Izithombo zizoqhubeka nokukhiqiza amahlamvu isikhathi eside. Susa amahlamvu amadala noma anezifo ukuze kumile amasha. Sibe nezivuno eziphakathi kweziyisithupha kuya kweziyisishiyagalombili engadini ye-kale ezinyangeni eziyisithupha engadini yethu eyisibonelo sakwa-Farming God's Way. Isamari. Gaba olayini abathathu abahlukene ngamasentimitha angama-37 nesigaba. Faka isipuni somlotha wezinkuni. Faka imvunde ngaphezulu ube amasentimitha ayi-10 ububanzi. Enza imisele ishone ngamasentimitha 5. Ushiye indlela yokuhamba engamasentimitha angama-75. Faka nengubo yomdali. Uma uzofaka imbewu, vula imsele engangomasentimitha 2 ngesimo sedayimane. Uma utshala izithombo, zihlukanise ngamasentimitha angama-30 kuma-rows. Imbewu yona ishone ngamasentimitha 2 ihlukane ngamasentimitha ayi-15 bese uyayigqiba ibe yi-level. Uma isimilile, ungayikhipha uyinciphise uhlukanise izikhala ngamasentimitha angama-30. Lolu chungechunge lokufunda ngezitshalo luyinsiza enkulu yokuqondisisa kahle oluzokuthatha ohambeni lokuthola ukugcwala kwezindlela zomdali kwezolimo. Uma sizithoba ngenhliziyo yethu yonke silandela izindlela ubaba wethu osezulwini azikhombisa kusukela ekuqaleni, sizovuna inzuzo echichimayo yezithembiso zakhe.